liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu ubhumbela isitima samampondo baba mkhulu phakathi ami. Impela lesi sizwe samaHebheru sidukile kakhulu, asizazi ukuthi singobani. Osibona njengoba sihlale sikhalaza namanje, njengoba sisahlala sikhala ngawo amakhosi, nakho ukuganwa kwawo amakhosi. Kodwa akukho nokuncane esikwenzayo sona isizwe ukulekelela, ngoba phela inkosi lena ibusa ngabo abantu bayo. Kodwa lesi sizwe ngokuhunguleka ngazo izinkolo zasentshonalanga nazo zonke izinto zikaqeda isizulu ezifike nabo abamhlophe ukuze besiphazamise endleleni yethu. Ngisho noma sithandaza lesi sizwe sabantu abamnyama, asizizwa nokuthi sithini. Ingakho uma sekuqhamuka izimpendulo futhi lesi sizwe sibuye siphike sona ekubeni kuyizinto ezikade zicelwa yiso lesi sizwe. Njengoba sewaze wawuthola lo muzi edolobheni noma elokishini okuwufisa omkhulu, waze wahlohla yona indoda yakho lena ukuthi awuthengwe baba lo muzi. Uma isikuthengele indoda yakho lo muzi usuhleli khona, sewakhala futhi manje awusakwazi ukuklina. Usuyofuna ingane yomuntu endaweni yasemakhaya, ukuthi kube yiyo futhi manje ezokubambela lo mendo, izokuklinela lo muzi ofunwe uwena. Ubufunelani umuzi omkhulu kangaka kanti uzohluleka ukuklina? Uyakhala futhi manje sewukhala nangama-rates. Awusafuni futhi ukuthi le ndoda yakho iyokondla unina ekhaya kubo, ngoba phela izindleko seziphezulu, ngoba usufuna nokubhala i-tattoo kanye ne-wave uyayifuna. Kodwa zonke lezi zinto uNkulunkulu ozicelayo uyazithola, kodwa manje kuhluleka ukuziphatha, ulokhu uqhubekile ufuna ukuya phambili. Njengoba lichazile igumkedlela ukuthi amakhosi lawa ayefunwe yithina, ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayethusa kakhulu ngaso sonke isikhathi uma eqhamuka, ngoba eqhamuka ngokuduma kwezulu okukhulu kuguqe wonke umuntu. Ngoba bona abantwana baka-Israyeli ngesikhathi begibela intaba yaseSinayi, okokuqala bethi nabo bafuna ukuyobona uNkulunkulu njengoMose, bashona bonke labo bantwana, kodwa ngenhlanhla enkulu uNkulunkulu wabuye wabavusa. Ezinye zezizathu ukuthi abantwana baka-Israyeli bagcine besebezifunela inkosi engasayithandi indaba yokuhlangana kakhulu noNkulunkulu ngoba bayesabela. Yilapho uNkulunkulu aqhamuka neqhinga lokuthi azehlele yena emhlabeni abe senyameni njengoba akwenza kuye umsindisi wakwa-Israyeli, lapho phela leya ntombi okuthiwa uMariya eyadla ama-grapes yakhulelwa yazala yena uJesu. Ngizosho kanjalo ngoba yilona gama olujwayele ukulisebenzisa. Emandulo abantu besahlangene lamakhosi babekwazi ukuwaphatha kahle, bebona zonke izidingo zawo asuke ezidinga bezilethele ona amakhosi, njengoba inkosi yokuqala khona eBhayibhelini uSawuli esathi isizwe masibona ukuthi akaphathekile kahle, wayenokhwantalala, okuyisona isizwe sahamba sayomtholela umfana owayelusa izinkomo, wayeshaya uhagu kamnandi, uDavide phela. Bathi indaba ezitha ake sizame lo mfana ngoba izinyanga nezangoma sezehlulekile ukuqeda lolu khwantalala. Wafike uDavide walishaya uhagu lwakhe, yabe siyalapheka inkosi kukhwantalala. Yilapho uDavide azikhandela khona igama. Ngisho nako ukuganwa kwawo amakhosi kwakuba yiso futhi isizwe esibona intombi ethile ukuthi ifanele ukuthi ibe umama waso lesi sizwe. Nakhona futhi lapho uma lowo mama engasayitholi ingane yomfana, kwakuba yiso futhi isizwe ekuba umsebenzi waso ukuthi sithole ozokwazi ukuthi athole ingane yomfana. Njengoba kwaze kwenzeka kuye phela uJama, lona wayithathe intombi yomuntu eyisikhulelwe ethi uzojiyisa. Kwasuka amadodakazi akhe phela umkabayi naye umama, bayofuna intombi ezoba umame wesizwe ngokubonisana nabathile besizwe abadala. Lapho phela bazibonela khona intombi yakwaSibiya eyayizalwa uye phela uManyalela, owayesigabeni samanguni samantungwanguni, njengoba likuchazile igumkedlela ukuthi uma kuzozalwa amakhosi kuye kubhekelelwe zonke izinto ezinjengazo lezo zobuntungwanguni nobugebenguni, amambonguni noma amalanga. Ulapho le ntombi yakwaSibiya yazala khona yena uSenza ngakhona.
iqanjwa uye uyise ukuthi nenze ngakhona abantu abaningi nimtholele umama wesizwe ozozala izibulo labo. Kodwa ngenxa yokuhungulwa izimishini, lesi sizwe esimnyama sesikhohliwe. Njengoba usubona sigcwele lapha kuma-social media sikhuluma ngenkosi yaso yamaZulu phela iSilo uMisuzulu, ngokuthatha umuntu osenomntwana. Inganayiqali nje nalento. Phela wonke umlando wamakhosi unezinto zakhona eziphambene ezilokhu zibuya generation to generation, izizukulwane ngezizukulwane. Nayo le ntombi ayithathile asiwazi umlando wayo ukuthi ngabe lezi zingane yayizizala naso inisilo noma cha. Futhi nezizathu asizazi, kodwa esikwaziyo nje ukuthi sivele sisuke sikhulume sigxeke ngenxa yayo phela i-social media ephethwe yibo abelungu, edlulisa izindaba ngendlela yayo ngaphandle kokuthola uhlangothi lomuntu. Lesi sizwe esikhala kakhulu ngalento sasingekho ngisho esibayeni ngalesi sikhathi igcotshwa lenkosi, kodwa sakhetha ukuya emdlalweni omkhulu weBhakaniya phela owawudlala khona lena eGoli. Nakhona eNdlunkulu akazi nokuthi mawuhamba uyakhona uphume ubheke ngaphi, ngoba phela umsebenzi waso isizwe ukuthi silungise izinto zenkosi yaso. Akulona icala uma iSilo sisazithathela umuntu esimthandayo, kodwa isizwe kunesikhathi lapho sona esizohamba siyozifunela umama wesizwe ozolotsholwa yiso isizwe, njengoba kwenzeka nakuye uMdlokombane owayenawo amakhosikazi akhe. Sase sisuka isizwe sesiyofuna umama waso owalotsholwa yiso. Uma selenzeka lolu hlelo, laba bantu okuyibona bakhuluma kakhulu ngeke beze bebe khona, futhi ngeke bekhiphe ngisho ishumi lamasenti kuze kuyolotsholwa phela umama wesizwe ozozala inkosi. Phela amasiko akwaZulu noma esizwe samaHebheru awasaziwa, kanye nomlando wakhona ukuthi makusuke kwenzeka umhlolo ekhaya kwakuye kwenziwe njani, ngoba umlando uyaziphinda konke okwenzakalayo izinto esezake zenzeka. Ngoba phela yithi futhi esithandaza zonke lezo zinto sithi mayenzeke intando yakho emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini. Kodwa ithi mayisiyenzeka le ntando emhlabeni uNkulunkulu esehlisa imbali isidliwa yintombi yakwaHagele, bese kusuka wena kuqala uthi ayikho lento umuntu lona. Uma uNkulunkulu ekhuluma emoyeni ezibiza ngokuthi ungushembe, uthi wena ayikho leyo nto inganekwane, kodwa bese ukholwa inganekwane engenzekanga ebhalwe phansi oyifakaza ngaso sonke isikhathi ngokukhotha amavesi ongayazi nasezindaweni ezingatholakali emhlabeni. Mayenzeke intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Uzothi mayesezehlela yena uNkulunkulu uphinde uphike wena, kodwa uwe kade uthandaza lento ubhizi futhi uhlabelela uthi inkosi yehla ezulwini yaba umuntu ebantwini, kodwa kuzophika wena futhi ekugcineni. Njengoba nabo babamkhulu bethu bacela kuNkulunkulu ukuthi kube khona phela wona amakhosi lawa ohlanga asiholayo namhlanje esiwathukayo esingawafuni esinganendaba nawo. Kufanele uNkulunkulu wethu asilahla ngenxa yakho ukungazazi kwabo abantu abamnyama ukuthi baphumaphi nokuthi babhekephi kabazi. Phela yibo omkhulu bethu laba babeqhuba khona izinkomo kuthiwa kuyolandwa umama wesizwe phela eSwazini ozozala inkosi. Le nkosi ekhona nje sayikhethwayo yibo omkhulu bethu, njengoba sesiphikisana nayo imibono yabo phela omkhulu bethu, ngoba bengasekho emhlabeni. Phela inkosi izalwa ingane yenkosi ezofike izogana inkosi. Uma isiyiganile inkosi yona izoba inkosikazi, bese iyazala izale inkosi ezobambela yena unkosikazi, ngoba phela ewumama engakwazi ukuhlala esihlalweni. Amakhosi angempela phela yibo omama, baye bebanjelwe ngamadodana abo ubukhosi,
Njengazo izinyosi kanye nezintuthwane liyaguqa lapha eGumkendlela mzukulu amafutha umkhovu 20 emnesola phakathi. Amen.